6,000 rand shoda 6,000 bafethu manje sizoshaya ini konje ntwana iskopo sani lesi sida inkomo Yes. okay maye ntwana wena ungena ngobani isikhathi ngeke ube late seseceda Sengingena ngo 5. ngo5 Ngeke sinesini. okay sisiboneke ukuthi sibangena kanjani esikopini bafethu yes Intoko yenkomo baba. iskopo senkomo Yes. sha sona Sigamle sona. okay Bese senzele. simalini put 60 rand. oh senze njani sohlala phasi Sale pass. ya sifuna ukuthi usithi caca silambile yo silambile awuthiyami yes awungishuthe nami ngalokho ngishutha kuphela Hey. yo guys sisesikopeni manje sazobaliselana ngemali yeke mina kuphuma imali Awa. Angeke sibaliselane ngemali baba. Cela 10 yami lapho. 10 yami lapho. 10 rand 10 yami lapho. Yeah, na baba, we live to share. so bafethu hlala phasi shay iskopo isani leskopo lesasishala phakaniso sengulupi Yeah, sengolo. Sengolo bayi mara esenkomo simnandi kakhulu. Yeah, let's check the dollars, dog. yeah Let's check the dollars, dog. Only bro, you know what it is, dog. Bana ngithi ayikho le mali anginayo no awuzoyenza Straight. Hey. So indawo yokuhlala ingakuphi bafu? akuya lapha egodweni ba Hlala ekodweni. Come on. egodweni mfana kithi egodweni Awukwazi. hlale egodweni Baba ungishaye ngibone ukuthi ngifresh kangakanani. hayi baba fresh buka nje umuhle kanjani Top over ne. Top notch. hey Yes. hey it's the LP guy uthi kumele sishoot bafethu sibuyile ke bafethu nasi iskopo la we gotta shoot him the scope dog okay babona nje inyama endandayo shaya iskopo senkomo nepapa that's it Ayiwa papa la khona papa lamadoda. into yonke Hey. okay athi sishaye ke lapha hey Maye yabona ke lezinto zakho zama content. Kumele umuntu ahlafune phambi kwabantu. wow sebashayela la papa la hayi ntwana mnandi sopo Ziyawa. ngumnandi ungidlula lezi zinto zabo KFC lezi Ziyawa. Ngiyamdodisa. Ngiyamdodisa ubhizi ngama KFC na. Ngiyina yama KFC ngama Hungry Lion. Uthi awubona ibhube ezingonyama yonke lambele. Angimazi mina. Ngiyamdodisa ke manje ngimfaka emadodeni. Yeah, indoda idla lokho. Hayi izinto zakho. kona singabuya for lokho Izinto zakho. hayi mfana this is the best Ndoda iphila lana. the best I ever had Yo. Lade kufuneka phela umuntu oshaya lezinto lezi akwazi ukuyishaya. Yabo le ndoda le ngiyithemba. kodwa ishangana isimzulu kodwa yenza ukudla kwaZulu hawu No. yaza ngiunderstand ke le Mashangane baba. Now akushaya ikhanda manje umnandi oright. Uthi uya ngilungisela imoto, ngena phasi kwemoto, ebuye idume kamnandi. Manje bheka ukwenzela ukudla. kahle la majida enza yonke into Shangane baba lize ngokuzokwenza imali lana, ngizange ngizodlala. no ngiyabavuma umuntu kumele abe nale spirit yabo ufuna umkhukhu ngiyakwazi mina yenza Nje Ukona ukupenda unazandla. mina ngiyapenda mina Nje. ngapendela yonke indlu one day
And ayishaye futhi angadlali. Yo. Ayishaye. It's the best of the best. No, ngiyavuma boy. Manje bayisephuma ku YouTube hlafuna so. Yabona nje nabo bayobona ukuthi madoda nayo. Neighbor is so juicy mfethu. Angazi mina ukuthi itswayi yonke into right la. Ngicela ukudla ikanda lenkomo mo. Ufuna ngilifake la. Ebengilambile gents. Hawu masibuma namajita kumele sibafakele into iso. Hayi lento yokuthi kumele sibele madabonezi. Mahenisi. Ayikho indaba yena. Shaya into leshaye black esithetini. Awona majita bayivuma na. Wabangithi scared sekuyeka. Hey boy. Kuyadilika. No. Ana maqeda ukhotha izandla baba ayikho lento yini lama-tissue lawa ama-Soviet ama-Soviet. Yeah. Awekho ke lana bhuti. Lana ukhotha izandla na. Maswena ufuna ngicela ngifaka amayimayi wena manje. Usho ukuthi ziyabuya ngani? Imadoda. Imadoda sikhona la epapini. Hala baba khala ngomhodu. Xoko. No wonder why la matruck emakangaka la. Yawana. Hey nali limi. Hey limi lelo. Yini limi is the tongue. It's the language. The what? The language. What is the language? The language. Limi is the language. The language lapha. Uzobona zokuthi mbo. I got never. Is the one. Nedusrobhile ke ngapha esishibeni. Ekufunakala indisha enkudlwana kunani. Next time ngone sathi take away. Take away ngoba kunengi kakhulu yini. Sibone phela siyaweya ni. Ayaroba ama take away. Siyaweya. Nje. Ayindisitsha zeshayo. Ngimba manje ngiyalizwa ukuthi ayithumbu liyangena. Yebo. Yabona manje ngathi siyakhuphukela manje. Yakhuphukela manje. Mara baba ufuna kuphela. Yebo. Futhi kumele sibambe mabhawula. Yo ngicela ukudla kwasestradini okumnandi kanje. Asipapa. Awungasabi ngizokufaka boy. Ngizokufaka. Next time ranking. Funa sishayele ranking. Usho nje. Sithole labo mama sithi sifuna the best meal they can provide. Bese sisayirate. Nalesi azoyirate nje out of time. Kodwa njengoba ngikhotha izandla niyabona. Uletha kanjani into oqala ukudla? Phela uyasho ukuthi hey. Hayi nginikeza nje ungakhi out of 10. Lena baba. Abawawisa lama business lawa ngecorona. Pass. Mara khona lapha nisho ngecorona bengise nje le ndawo. Brongospruit. Brongospruit baba kushaya take away. Bo order la. Yeah. Maye bozo order uhlele endlini. Kupla ngoba into omnyama baba. Eish, kaso balalela umuntu.
washo labazali bathi ungaphuma ebusuku khona besibalekela amaphoyisa Go on. uvele estradini uyakutsa uthi left and right ungabona iveni noma amasoja Go on. Pass. Those were the days. Ngiyakutshela leso sikhathi uyafuna ibhiya iblack la igijima kuma 50 something rand iblack black sengibhodlela ngisho mina lamabhodlela la washipile la abo Belgraph Yeah. awunemali sengibhodlela awunemali mfo awunemali Belgraph abegijima kuma close to 300 About. Bebashaya double the price. Lokho wenza ipunch ukuze uzophuza leviki le neviki elandelayo ngale bhodlela le wenza ipunch ngiyakutshela wena Khona bezishaya amaphathi ngaleso sikhathi. Kona le bayishaya ngempa ishaya ngempa bakungabe baba ishaya iphathi bathi kade sicela i-own Guys, we are sun-kissed by the sun. Sidlela ku sunset. Hayi papa ngento. yabona aliyawa salwile salwile bekatela washa amaswati athi bekatela Izolo fastera lami lishawe machine la ukere. Buka. Yabona. Crack. andizoqhubeka ke le crack le funeka wenze fast uyivala Ivalwa kanjani? hamba check lapha angazi lapha Bona say damage. Yo. Hayi bafethu nami senikhathele sisu ngiyasizwa hayi. Befuna kali coke after now. Coke. Kuthatha take away ke baba so right Hello. yeah hello uyothi emsebenzini Hayi ithathe boy ithathe. Hayi mina sengisuthi ngigive up yo. ngimnandi baba Angiya give up yo. Buwa njani? Kumnandi. It's everything. But sisu siba heavy. Yasutha. No wonder why I'm a trucker. They are always parking here. Yo. Out of 10, I'm giving it an 8. Yeah. Thank you. Thank you. See you on the next video. Make sure you like and subscribe. Don't you to say that take away. Simon ate the line of she what up. Yo. Let me go buy a cold drink. See nigga boy, out of what? out of 10. Out of 10 Yeah, boy. 20 man 20 yabo uphethe nomphako. Hawu bakedelile la kwashisa so. Uyedelile Side sopo phezulu. yeah But only just 70 bucks. Uyadla usuthi uphathe nomphako. Just imagine. I know. Shout out to that guy. Straight